ngiguqile ngamadolo ngibeke phansi ngizifihla ubuso bami nje ngiswabile Nkosi ngiswabiswa yimisebenzi yezandla zethu ngiswabiswa ububi izandla zethu ezibenza mihla yonke namhlanje Nkosi yami yasemazulwini ngiguqile ngiyakuthandaza ngiyacela baba ngivumele ngikhulume nomuntu ngivumele somandla ngikhulume nesidalwa sakho namhlanje ngenze umbhuli wesandla ungangenzi umahluleli Nkosi ngenze umbhuli wesandla baba ungiphe amehlo omoya mfowethu ubheka isandla sakho namhlanje sivule usibhekisise ubone ukunqola nokuswabisa kwaso izolo lokhu besakha ngenhlonipho nothando olumangalisayo lapho sibambe khona sibamba Wepalisa nithi ubonile izolo kantajo uthi bekumnandi njani uyafisa nje ngobani ubani uyini umunye nje ugayi nje ayimele ngimbone ngiyathukaza ukumbona unjani yabo nje uyadiza nje yibless nje yabo nje usinika yonke into yabo nje ubuphi wena nje uyafuna yini kuyombona utajo yazi asenze so lapha ngo7 ngoba vele kusuke ngakathi unyama kakhulu ngoba ngabonana ngeke basavumela ukuthi uphume ekhayeni ngo7 sodibana la store angibona ukuthi bazovuma ubashasha uqale nje nawe ngizozama mabanqaba phela angazi mina phela uzama iplan usho ukuthi uzobhala ama project kanjani yana nje nawe 7 o'clock ube sola okay sobona le bangani Hayke ayihlanganeni ke ngo7 nakusaya la khaya nolungile ayami ngisekhaya kuyo Oh, sorry, my face, around the face. Anyway, you're right. Yeah, okay. This is not bad much. Okay, since today there is a school ma HIV. I think it's my level school so that you what is the HIV? Ne? So, what is the HIV? HIV, it's a deplete, it's a virus that depletes human immune system. That's how I'm all right. Some symptoms, HIV. Losing weight, it's one of them. Ne? And ogunye, stomach ache. So that's why it says, ongasaz with this kamga. And I'm a cramp up ne? And also a fatigue. Angazi noma niyazi ngajabula makanjalo ushuthi ke manje la yona HIV mele siyitreat phela angithi siyitreat ngani HIV ngamaphilisi ne ama ARVs angithi okay ayinganiza bafethu yona ke manje ukuze singayitholi mele senze njani sipreventa kanjani lo mele prevent ukulala nomuntu wesilisa mangabonga wesifazane alright ushuthi kahle kahle we have to use condom ngiyanizwa okunye kungaba yini awuzinayo phela okunye bafethu be faithful to your partner mele umtshele ukuthi kahle kahle wena uphila impilweni ngiyangithola okunye mele niqale niyo check kuqala before injalo ayi bafethu ngicabanga hayi sesiqedile kosuku manje okay izinhle awuzi bafethu ishazi ngine khumeke phepha and the pressure umuntu abamfake ingcindezi so like nje hamba nabangani ngiye esikoleni nabangani
bathi hambane samoya emathaveni ebusuku into kanjalo. Uthi uzafika ngelinye ilanga uthole sona isifo ongas-understand namagciwane u-pregnant abangani futhi mabangani ingane ayiphiki into enjani uzofika uthi nje ekhayeni. Ngoba manje ukuze i-peer pressure singayigwema kanjani Peer pressure. Yes. How can we prevent peer pressure? Yeah, but ungayi ngabangani. Yeah, ungaboya ngabangani. Abangani Futhi abadulisanayo. ne. Mina ungaqindezeli kakhulu ke ebanganini. Yabo. Ngithi nesoyi2, oyi1 wethu nje sihambe nathi sesame sethavela so sicamba manga khayuko. Mase thola isifo uzothiwa Leyo nto wrong. Yeah, go wrong. abangani that's sebaseqineni. Okay, asizi ukuthi isiphathelene lapho. Hayi bafethu ke mina ngizontshela nge-gender based violence. Leyo Wow. i-project abanginike yona esikolweni. Hayi, interesting ke futhi leyo. And futhi into engizontshela yona ukuthi gender based violence ilapho kuhlukumeza khona abantu besifazane kanye nengane. And lento leyo i-wrong kakhulu because abantu besilisa abanye kuyenzeka babuye ebusuku badakiwe yabo bathola ukuthi abashaya abantu besifazane bashaya ingane. Yeah. And okunye ngitholile ukuthi abanye bahlukumezeka ngomoya abanye kodwa thina imali siyenza as amadoda because HPV kumele siprevent izinto njengotshwala kanye vena abangani peer pressure nayiphone and okunye engitholile gender based violence ukuthi hayi umuntu yena ukuthi wenzani sinawe uyamthisela kanti wena wazi lento lezo uqinisela iyo vele ipeer pressure ini gender based violence i-wrong kakhulu because abantu besifazane bayahlukumezeka kanye nengane. And okunye nge-gender based violence akusiko ukuthi lento yenzeka einganeni abantu besifazane kuphela. Lento le ibuye yenzeke bafethu nasemasontweni manithatha ukubheka because kuba khona ukucwasana lapha. Hayi ngokucwasana ngokwebala kodwa ukucwasana ngani ngokobulili. Thola ukuthi umuntu umuntu wesifazane kodwa manje yena unemizwa yani yomuntu wesilisa. Ebese abantu sebenzani manje sebekhuluma kabi ngaloko. Sebemkhuluma kabi. Kuyafuna nani ngisho nje ukuthi nezamasiko nazo nje ziyimbangela nazo yokuthi ukuze kube khona ini i-GBV esikhathini esiphila kuso. Kodwa ya hayi khona i-GBV yona singayiqeda. And futhi kumele kube vele nendlela yokuthi iceda kanjani. Yeah. I think ugovernment kumele ukuthi angenelele lapha. Kanti umyeni wami namhlanje ubanjwe ngosami emasimini. Hey, nalilanga phela liyashisa. Hayi man. Hasala buya phela manje. Hayi. Angizwa kahle le ndaba. Liyashisa phela ilanga usanjalo emasimini. Ekhaya. Awu baba. Odembe. Awuphathi. Hey. Awu. Nkosiyami. Bese inyama namhlanje baba. Ngithi nje inkosikazi ngichuba lenkomo ehluphayo lapha yana ngidibana nenyama nkosikazi. Sodla kamnandi ke namhlanje baba. Eish. Baba noma ngakuthatha ngibeka le ayithishi. No, awuthatha inkosikazi kubuye nokubanda bandayo. Oh hayi kulanga. Safa ukoma. Awu ma. Eish. Yeah. Ngishodayo manje. Sale ngijoba inkomo zami. Ceda ukujoba. Hayi. Noma sengayikhipha. Noma sengayidayisa. Sale ngilungiselela indodakazi. Uthi hamba kahle. Fasi. Yawo. Kodwa. Hey. Ngithi phela hadebe. Ngicabanga indaba kaIlo. Uini baba usekhulile. Ya, nkosikazi nami kade ngisacabanga yona ukuthi since nje sengithe ukuwa lenkomo ngathi sezihanda impela. Baba. So
ngoba uyazi ukuthi thina abantu abamnyama ibhange lethu yiyo imfuyo. Phela vele baba. So bengicabanga la nkosikazi ukuthi mangicede ukujova ngikhiphe noma idlana ngidayise uzokwazi ukuthi indodakazi lo alungele ukuya evarsity lokuzayo. Sanibona. Yes. Ingane yami. Yebo. Kunjani? Hayi siyaphila. Mama yazi khona into ukuyicela. Mama ngisacela ukhamba noPalisi siyofunda. Hambe noPalisi siyofunda. Nekamero lakho ngale yangane yami. Bonke ukwazi ukuthi ufundele kulona. Mama inkinga lento yi-project manje bathe siyenze ngama-group and thina ngeklasini bakhethe yimi uPalisa no-Angel. Manje nganyami bengeke bakwazi ukuthi uPalisa no-Angel beze la ekhaya niyenze khona-ke le project. Wena mama inkinga yabo ila Wazi baba ukutholana ngaphandle. kodwa mama la ekhaya i-laptop ayikho. Uma kaPalisa unayo i-laptop ma yabo le project idinga zona lezi zinto zabelungu lezi yabo mama. Imi Hayi. tanana. Manje ngubani ozonisiza ngale laptop? Mama Palisa. Manje uthe ngoba vele sizothi masiqala manje ngabo7 vele kose kube late manje uthe uzosala sesigada yena sidale la. Hayi wena uchaza ukuthi singagadi ke phela wena namhlanje la ekhaya. Usazi. Ukuthi uzobuya. Uthini lo mntwana? Ngani? Ngoba ngathi niyazwana nina. Angumuzi uthini mina? Hawu kungazi. Ingane bicela ukwenza iproject ekuPalisa. Angali. Awali baba. Angayenza iproject. Kubalekile vele ukuthi afunde umntwana ukuze azophasa. Kodwa khona engasakuzwa ke kahle. Angahlala kanjani angalala ekhaya? Lekhaya ngilakhele nina iminathi. Kodwa ngani? Lapho siceda ukukhuluma. Akithi ingane yakho ikwenza iproject. Ene baba wena uqeda kusho ukuthi ingane kumele ihambe evarsity. Angifuni baba uze uthi ngiya-overpower ngoba wena uyinhloko yomuzi baba. Yazi nkosikazi. Baba. Umoya nje wokuthula. Cela ukuthi lento eniyenzayo nkosikazi niyenze ninodwa. Mangikhona mina akuna rubbish ezokwenza ngikhona. Imali phungane. Ingane izophasa kanjani iproject ingayenzanga? Lalela. Kanti futhi baba le project le yiyo lezo ngisusa ka9 le ingisa standard 10. Zwanini. Phungane ngiyazwa. Zwanini umntwana uthini? Phungane vumela Iminathi. ingane hamba. Nkosikazi. Kanjani uthi ingane ingalali la ekhaya? Phungane Kunamasela la ngaphandle. Bayadlwengula. Bayakhuthuza. ingakho baba iminathi becela ukuthi ahambe kusakhanya ukuze efike ekhanye kuboPalisa. Nkosikazi. Ba. Uyazi ngelinye ilanga ngiyosho ukuthi wangonela ingane yami. Kodwa ke mntanami angifuni ukuthi ufeyile uthi yimi. Angifundanga mina. Ngakho ke ithemba lami likuwe. Konke okwenzayo ukhumbule ukuthi ushiye ihlo nenyoko ekhaya. Yebo. Konke engikwenzayo kwenzela wena. Ilikusasa lakho. Thina yethu impilo sesihambile. Indima yethu seyiphelile. Yebo baba. Kulungile ngane yami. Ungahamba uye la uyakhona. Ngempela. Ngiyabonga. Ngiyabonga kakhulu ngiyabonga. Msala ungasiphoqi. Angeke mama ngeke. Ya. Nkosikazi. Ake ngiyovalela inkomo yami ngoba angizizwa nami kahle manje nkosikazi kodwa ke ya. Nami baba safuna ukuthi ngenze sizokudla ntambama. Hayi, kulungile. Abe shisa nalela. Hey. Ngani iyathanda iqinisa ngabudala ngamavelile
Oh, Palisa. Kamba kanjani? Number 1, uyenza masuthi ukhuluma nobani? Na, dajoka yiwani, kathi wesithombe madoda. Kanti wayothi mina ehlezi ngifonela bafethu. Ufuna niyivele nje ningisurprise. Na, kazi yawushaya phela namuhla. Uyazi ke kuzala umama namuhla. So kumele nje ziwe kube manzi phansi vele njengenhlala yenza uyazi mos. Kumele ngazama ukungiphathela isitoki esisha. Yazi mos ngiyayithanda into efana nalezo. Hayi anginankinga ke. Athi ngilungise sengilindeni. Sure. George. Tingone tinzaje. Kanti iminathi namanje akafiki. Hayibo, sekuyosondela koshabo 8 manje. Namanje akafiki. Nini ngimtshele ngathi ngo7 mele siphele la store. Namanje akafiki yena. Hayibo kahle. Sebabazali bakhe bavuma. He, mhlambe ngoba bazali Ntombazana. Ya. Kwenzakalani? Hawani. Yini ngigqokile vele? Bavumile abazali bakho? Ya, bavumile. Manje ngoba ngitshela ngathi ugqoka into emfisha kwenzakalani ngawo? But now that's something that's into education. Uthi ugqoka okay ke. Upalisa uzokuboleka ngoba mina vele kwaba ngeke ukunele uzokuboleka isigqebhenyana. Uzokuboleka? Hayi asambe impela. Asambe kuyoshintsha fast. Etato. Ya safika manje. Sendileni khuleka. Ya. Hey, yamngani uthini utaJob? Uthi ndethina xa nisheshe. Hey, iminathi. Ya, madombazana. So ready mos semhle nje sesihamba nje. Sho. Fanele nto ivele Phela ngikhuphule nje kancane. Ungafiki ke nawe lapho ubhayise nje. Ungayitshela ukuthi umntwana obuya emaplazini ube right nje. Hawu, kodwa bafethu ngona kakhulu le. I-right hawu. Yabo nje ukuthi iveza nethanga. Asambeni utaJob nje sambeni. Gana. Abantwana bami. Obona kutaJob. Njani? Hayi yaphilela mfethu right mina. Madoda. Isengivele ngaba kahle ubani lo? Hawu iminathi lo. Iminathi. Uyamazi mosutaJob. Ngibona ukuthi yamazi uyaqala ukumbona. Ayike iminathi. Mina utaJob. Uyeke lo mphatho omnandi ke lo. Uyeke lo besikutshela ngaye. Uyabona mos nawe kama. Balisi right. Ayike. Cabanga ukuthi noma sesingaqala. Ani mase singaqala. Ayike. Iminathi masingathi ishwi kancane yabo. So bona nje uthola uzwayo. Atonta, ayisiyabuya mfethu.
Wengane. Uthi nje iminathi lapha ngekatotona inkosi. Ngibona nokuvuma uzovuma yini. Hey, mhlawumbe uzovuma ngesazi. Kodwa sesigadile inkosi yami ingane yabantu. Ukuthi wavuma nje. Xoshithi. Ngisho naneyiphuzo besiyigebhele nje ngisayithola. Kodwa sisigade ukuthi kuzokwenzakalani. Ingumile manje. Kodwa vele utathu wabhora nje. Angaza share iphuzo zingekho. Sibuke thina indi, sibuke TV. Kodwa siyana silinde. Lapho uzobuye enze okright. Uhambe isikhathi ezingaba ngabuyi. Phela awa phela manje. Nawe uyamazi mosutajolo yani. Bangahlala na 5 hours nje. Ngabani? Kodwa sithembe nje ukuthi sebayeza. Sembe kanje. Ngoba manje sekuba late iphatha ayikaqala. Imi, uright sisi? Uright. Ni right. Uright sure. Yeah. Are you right, bafethu? Kuhle, kusebenzekile zanga zatefe nje. Eish, hayi ke. Hayi. Aziwe ke bafethu. Waiter. Yimi. Waiter. Waiter man. Yes, sir. Hayi, awubasetha. How can I open myself? Mira nje futhi. Smera bafethu. What about you? Total 8. How? Siyamdimi So what can I get for you? Cognac man. Uyazi mos. Oh, I'll be back, man. Hayi bafethu. Bekatajula ahlali phansi. Aziwe. Yini man. Sasibona ngathi sesikhathi sokuthi sesingahamba manje, hey. Hawu, iceda kuqala nje phansi. Sekulethe lo mampela. Njalo ke nina, mase niphuza izinto zami njalo ke nina. Hawu kahle tacho, saphuze nje siphuze singani. Hayi madoda, hayi nina nyangishisisa man. So sithathe nje sibeke emakhaya emagethini. Hawu, manje sekulethe kakhulu. Hayi madoda.
Balisi. Enje. Hayi man. Mfethu. Angithi imanje sokuthatha ukuthi sami. Ya, Hayi, nginyanyisa sambeni. sambeni mangicede isifundo sami. Shiya ngikuthenganga lotshwala. Shiya. Nawe avukhuluma ngathi ukhuluma nesiphuzo. Hayibo. Yimi. Yeah. Hey. Ade, ngikhathazekile ngo-ini. Indaba kwenze njani manje nkosikazi? Eish. U-Emi nathi njalo ekuseni pheza gijimela ebathroom. Bathroom. Mangithi ngisalale uyaphalaza. Ey manje baba ayingiphethe kahle neze lento. Eish. Azinama ngizizwa kahle nkosikazi. Shuthi umntwana ngabe ungena ilesifo esingitholana, ngisulo ukuthi ngiyigcile nkosikazi. Ngabe yini kuyena? Ey mina ngazi baba. Eish. Noma baba ngimbiza azochaza yena uImi. Uthi wenza njani nkosikazi? Njalo ekuseni baba. Hleza ebathroom. Mangithi ngisalale. Hlalela nje ukuphalaza. Uyaphalaza. Manje baba. Phalaza. Eish. Okay, awumbize nkosikazi, akasichazelela. We-Imi. Eish. Ma, Imi nathi. Yeah ma. Iza ngapha sisi. Yeah. Unjani sisi namhlanje? Yebo, ngisiza ngcono kakhulu. Mina nje ngikubona ungcono. Ngikubona nje ungcono. Iminathi. Ja. Bamtshela unyoko la. Ukuthi ngathi njalo ekuseni wena wehlala wenyuka nama-bathroom kwenze njani mntana? Baba, nami angazi ukuthi ngani kodwa nje baba izinto nje eziningi njengokudla sizinginukela kabi nje. Iminathi. Kanti futhi sengivele ngihlanze angazi nami baba ukuthi nani. Lapho ngiphinde ngifike nawe ubuthongo nje futhi. Nangu umntwana. Ayiwe lento bengisho bungani. Ingane yakho Yini ngempela? ngabe namani angazi. Pho singenza njani nkosikazi? Mina baba bengicabanga ukuthi sibe sinika imali hambe eklinikhi futhi ngcono. Emtholampilo. No, kulungile. Awulungise intombazana ngizobe se. Uyaphuthuma la emtholampilo ukuthola ukuthi ngabe yini ledlayo. Baba. U-Emi nathi lento yakhe yaniqala ngenkathi abuye kobhala le. Lento yabo angazi wayobhala nabangani bakhe. Le project. Ay, wathi nje buya ke lapha ngakusasa gijimela ebathroom uyaphalaza. Nkosikazi. Baba, Uyayibona ke lento bengisho. Uyayibona ke manje. ngayiqhatha Nkosi. Nami baba bese ngisho nje ukuthi iminathi lento yamqala mina. Bengasho ukuthi ungithethise manje baba. Na nje bese ngiyichazela ukuthi iminathi yamqala mina. Ngiziblongile ya. Wo, ngani yami. Ngiceliwe ngale emotweni egarage. Mawuvula nje lapha phansi khabyo. Uzothola 50 rand la. Phuthume ngani yami. Phuthume ngoba ngathi nelanga selithi uqala ukushisa uphuthume impela. Athi ngimkhiphe baba. Hayi kulungile nkosikazi. Kusasiseke iminathi ukuthi ihambe kanjani sisi. Yeah. Eish. Oh. Umfana kasengi kodwa. Eish. All right. No. Ake ngithi yobona le inkomo ukuthi ngabe zenze njani. Eish. Allo lezi njani lezi ntshaza la. Eish. Uhlale ebuthakatha la. Eish. Yeah. Yebo ke mama, ngiyabonga ngicela usala ungibekela nale file ngale reception. Ngiyabonga nesi. Next, iminathi Hadebe.
So, sis. Njalo. Ngingakusiza ngani? Yes, nginenkinga nje lana yokuthi ngivele ngiphalaze noma ngiphathwe isizwe ukuthi ngilale kanti lokudla sizobe ngidlela kabi manje angazi ukuthi noma bese ngangisiza. Hawu, uke wahlangana nomuntu wesilisa? Hayi, akunankinga-ke noma ungangangiphenduli. Lokho kudalwa ukuthi usuke u-pregnant or usuke u-HIV positive. Angizwanga. Yebo, angeke nje, angeke. Akwazi. Okay, Hawu. ngizocela sicale si-check-e i-pregnancy test. Akube njalo nesi. Ya, ngizocela uhambe uyochama ngaleya. Bese ukhona into ozoyithola uzofika u-5. Sibona. Okay, sisi. If u-pregnant, sizobona ngama-lines awu-2. Ngizocela silinde kancane. Hayi. Usho ukuthi u-pregnant. Angeke. Akwazi nesi, akwazi ngeke. Hawu, awukujabuleli lokho. Ayikho into engijabulayo nesi. Angeke ngikwazi ukubamisa. Nes ayikho into esingayenza ukuthi avile ngingabi preg at all. Hayi, ikhona into esingayenza. Ungadla amaphilisi kodwa usacela ukucheck i-HIV. Kodwa nesi angifuni ukubamisa. Angifuni ukubamisa, angifuni. Ukucheck i-HIV sis. Kanjani? Yo. Noma u-HIV sis sizobona ngokuthi umuqa uzoba u2. Okay nesi. Hayi. U-HIV sis. Umama uzongibulala. Angisayikhulume ka baba nesi, ngiyacela ukuthi uyikhiphe lezi dola kumina, ngiyacela ungakhona ukuyikhipha. Kwayena nomntana lakhe mina ngiyacela ukuthi umkhiphe. Angazi kanjani kodwa ngicela ukuthi mangabe khona wayenza aphume kimi ngingabi mithi. Ayikho into esingayenza sisingaphandle ukuthi nje uqale ukudla amaphilisi akho. Nkosi yami, shwele nkosi yami. Ngizothini mina kubaba kumaye na? Hayi, sisangisazi. Uthini ukulandela amaphilisi akho ngathi? Ngaze ngayifaka ukugibeni, ngaze ngayifaka. Lawa-ke sisi ukubikela ingane ukuthi ingasukeli kunegciwane. Lawa awakho ukuthi uwaphuze for igciwane lawo. Cela uwaphuze ngendlela, uzowaphuza ngabo 1 njalo ngosuku. Uwaphuze kahle amaphilisi akho sisi. Cela ubombekela ngayo i-prescription. Isikhathi nje sesishayile. Hayi, sesikhathi sami selunch. Bani? Ngene. Sawubona Tajo. Ya, Unjani? okay. Mina ngikhorathi.
Manje mongakho right. Tacho ngikhulele. Hawu. Ngena mina lapha. Umntana. Ini? Tacho phela ungazenzi nje mangalayo. Wena phela ngala naye mina. Nginathi angibuza uthi. Ngayesikhathi ngifika nabo palisa beno Ngiyambuza uthi na uqale phansi ukhulume kahle. Ngithi ngimithi Tacho. Ini? Ingane yami, mithi ingane yami wena. Yebo ngani. Ngiyolala nini nawe mina? Hayi bo Tacho. Ungubani wena? Tacho musungihlolela wena. Mithi ingane yami, ungubani? Mina thiwa kuwe. Tacho, sicela ukuthi unganginyanyisi. Ngimithi umntana wakho. Nawe uyakwazi ke lokho. Uza la ngizwa kahle. Uza. Uthi njani? Ngithi ngimithi Tacho. Ye. Uthi njani? Umithi ingane yabani? Umntana wakho, Tacho, umntana wakho. Ingane yabani? Ye. Ngislima mina ufuna le mali yami. Ufuna le mali yami. Ufuna le mali yami. Ngizobulela le ngane ingane yabani? Ingane yabani? Suka la. Pumel, pum, pum. Suka le uzongibhedela. Pum. Shit. Mzethe. Athi ngikubone manje phela njani? Awe. Ya, nkosikazi. Yo baba. Hey, nakulanga lishona, umntwana engabuyi. Mina ngazi manje imina soba noma uthole egcwele eklinikhi baba. Hey, kodwa. Phela Insuku kuyagcwala. zimbi. Ya. Insuku zimbi impela. Gcwala impela. Hey. Aw, nama uphatha. Imi. Kwenzakaleni sisi? Lutho. Hayi, ungathi lusu ubunjena imi. Hayibo. Kwenzakaleni? Mama, ngibanjwa amaphara imali ubanjwa amaphara nganami ngiyavuma. Basase imi. Abathanga lutho. Kade befuna ifoni nemali ngabafuna ukuthi angaje. Woza la, woza. Ngeke baba. Angizalwanga izolo. Ngeke usemaphara baba ngambamba. Aqeda ngathathi lutho. Avela ngikuza kanjena baba. Minathi. Hayi ngeke. Khuluma sisi. Kwenze njani? Khuluma sisi. Yini manje? Amaphara kanjani? Kanjani? Bathathe. Nkosikazi. Lo mntwana khona sifihlela yona manje. Hayi. Kodwa nawo baba. Ubuyephi kanje? Ubuyephi? Baba. Ubuyephi? Yehlisa ulaka baba. Uyayibona ingane isenhlungwini. Akhona amaphilisi abalinike wona ekliniki? Akhona. Hey man, nkosikazi nawe nguwe man. Baba. Umthetho wakho vele. Uwufundisa lengane umshona. Baba ingane isenhlungwini. Awukwazi ukuthi ungayithetha kanjeni. Yini kahle kahle? Thatha amaphilisi uwaphuza uhambe elala. So ubuyitshela ukuthi kwenzakaleni. Baba, akwazi ukuthi ungathatha singane. Nkosikazi ngeke. Ayikho ingane engabanjwa amaphara bangathathi lutho. Mara bamshayile. Yini? Kwenze njani? Ngiyazi ukuthi abamangalo ngumlalela inkulumo yakho singakhuluma kuze kuze. Nkosikazi. Baba mina ngisawulungisa ukudla ngaliya. Ya. Vele. Ngasho. Wangathatha amanyana. Yazi ukurabishwe la. Yazi. Yes, man. Mntwana ngapha. Ngculaza ngapha. Ngeke kwazi ukuphatha izinto ezingaka ngingedwa. Kumele ngenze something. Yeah. Mangishele mama nobaba encwadi. Kumele ngizibulale ya. Mama nawe baba.
Ngiyaxolisa ukwenza lento engizoyenza njengamanje. Kodwa nami ngiphoqelekile ukuthi ngiyenze. Sengikhathele mina ukuphila le mpilo. Ake ngisakwazi ukuphila impilo yamanga. Baba ngiqamba amanga kuwe. Ninomama. Impilo yami angeke isaba lula. Uma ngazi ukuthi ngiphila nemfihlo phakathi kwabo. Mama ngelanga ngithi ngiyokwenza iproject nobopalisi. Ngaqamba amanga mama. Ngangayini ukwenza iproject. Kodwa sasiyeke omunye ubhuti abambiza ngoTajo. Mama loyo bhuti ngafike ngalala naye. Kwangayona inhloso yami kodwa kwavele kwazenzakalela. Ngiyaxolisa ukuthi ngimphoxile. Okunye futhi mama. Ngimithi ingane yakho Tajo. Kanti futhi ngithe mangifike eklinikhi bangitshela ukuthi nginengculazi. Manje mina mama ngengikwazi ukuphila nalento ngaphakathi kwami. Ngibona ukuthi kungcono ngizibulale. Nginishiye ngokuthula nobaba. Ngiyaxolisa. Imina indodakazi yenu. Iminathi. Nisale kahle. Xolisa abazali bami. Hawu. Uyina sekantu sebe. Imi? Hayi man. Kalinganisha nephi manje? Incwadi. Seyincwadi yami manje le. Hayi baba. Akwazi ngengane yami. Uyademe. Ademe. Nkosikazi yini manje? Akwazi ngengane yami. Oyibo. Nkosikazi. Hayi baba akwazi ngengane yami ngawuqala uthi. Hayi ngathi baba. Mina siwafika sana. Kodwa mama. Mama ngeke kwazimelana nalesimo. Ngizokwazi ukuthi mina ngimnakekele njengokhozo ingane. Hayi baba mina ngifuna ingane yami baba. Ngifuna yami ingane baba. Mina lezi ingane yami yokuqala ukugcina baba. Akuzuza ngamela ngifike kanjeni. Sengabantu Kodwa nkusisenze singela kahadema. Baba ngeke. Kodwa nawe baba kube ingane nawe ifakela ngingcindezi. Ngoba yenzekanga yonke lento. Ibi ngizothambisa amajoko lo mntwana uzobamba kanjani umthetho? Uzofunda kanjani? Nkosikazi.
Noma ngabe ngenzeni manje. Noma ngabe ngenzeni bezovele kwenzeke. Ngeke baba ukuqabela. Ingane sayiseka. Enkathi buya bayishayile baba. Ngabe simesekile imi. Ngabe zange ahambe baba webulali. Phutha la nkosikazi. Ngisho baba. Usho ukuthi phutha la. Nkosikazi, ngiyacela. Akusasizi. Sekuvele konake. Nkosikazi. Nkosikazi. Ngicela manje sisukume nkosikazi. Mhlawumbe singamthola angazibulali nkosikazi. Sicela siyocika ingane nkosikazi. Awu kodwa mhlaba ngenzeni. Igazi ngingaphatheki kamani ngibona ngikhuluma amagama ngasheba nezinyembezi. Ingaphakathi lami libonile gcwele ihlule kunembeza wami. Inhliziyo yami iyopha yophela ngaphakathi avumela uSathane ubukimi ukuthi ukhuluphaliswe legazi belingaphakathi kimi. Ngenxa zabantu abaphumile empilweni yami bengavalelisanga. Abanye ngisababona ngamehlo enyama yize ngasakwazi ukuthintana nabo kwenyama. Abanye sengibagcina emaphushini ami kuphela ngoba basekho lapha emhlabeni kodwa sebephansi emhlabathini. Kunemishini ekuvuzana ngaphakathi kimi ezama ukuhluza amagama ezophuma ebukeke efana negolide emehlweni akho ngenxa zokuzama ukufihla ubuhlungu engibuzwayo ngaphakathi kimi. Kunephimbo engilizwayo lomuntu wesifazane okhala salusisi. Uthi sibulawelane senzeni na? Mangilalelisa kahle ngilula indleba kulona iphimbo elilodwa abantu besifazane nezingane ezingane ezigcwele imhosha namahlathi.